Isiphambano sinokuphila two. Isiphambano sinokuphila uJesu wathi ngibheke imfuyo nelizwe kuyise phambili ngizobona okuhle ngibona izilingo isiphambano singamandla kukhona ukuphila ekubhekeni kodwa zonke izinsuku ngithemba isithembiso othemba amandla aphezulu angezawiswa kumlingi yena kukhona libandla negama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Maranatha masala inkosi yeza siyabonga silindile sonke inkosi ya ngiyabona nibahle uNkulunkulu umuhle wayenza ukuthi nibe bahle kangaka ukuze simthole simlindile simlinde ngalendlela ukuthi ma eza naye uzobona ukuthi ya yibo vele abantwana bami bengibalungiselele ukuthi bazothola lo mvuzo omuhle esulindile sonke angisho bazalwane ngiyabonga isikhathi samanje izothatha amaculo wethu siqalise iservice yamanje number 97 cela ipraise team isondele Sizwile into enhle two. Sizwile into enhle uJesu msindisi uyasisindisa uJesu msindisi yazisizwe zonke
ngaphesheya kolwandle inkosi yasithuma ngoJesu Msindisi dumisani ngoJesu Msindisi sixolele izoni ngoJesu Msindisi hlabele sikhungini sabela nawe lwandle ngaleyo ndaba enhle kaJesu Msindisi yaba kakhulu Nkosi ngoJesu Msindisi ngokufa nangempilo kaJesu Msindisi ushona semnyameni ngawonde isihawu bolinqo bayithuna ngoJesu Msindisi Honza emoyeni zwi ngoJesu Msindisi tabani nonkezizwe ngoJesu Msindisi memeza usindiso ezintabeni zonke ingoma yokunqoba kaJesu Msindisi. Baba wethu sezulwini mdala ezinomhlaba nemithombo yamanzi. Siyabonga Nkosi, sibonga ubukho bakho. Sibonga Nkosi ususe emakhaya wazosibeka endaweni yakho Jehova. Sibonga Nkosi wonke umuntu ophumelele ufikile nabasezayo iba nabo endleleni Nkosi. Sibonga Nkosi ukuthi inceke yakho Nkosi uyihambisele kade yazofika lana Nkosi. Cela Jehova konke azokukhuluma kuphume kuwe uNkulunkulu wami sibone wena sizwe wena Jehova. Ukuze uNkulunkulu wami moya ongcwele uhlale kithi sithi mayiphela le crusade sisho Nkosi sithi besihlele enyaweni zakho Jehova. Siyacela uNkulunkulu wami nabangaphumelelanga ngendlela ezithize iba nabo Nkosi yami. Iba nabagulayo abagulela emakhaya abagulela ebhedlele abebefisa ukuba lana. Siyacela Jehova iba nathi ngeviki lonke leli nelizayo futhi. Nabantwana bakho abanye Nkosi siyazi ukuthi abanye bayafisa kodwa indlela azikho njalo. Kodwa wena uNkulunkulu wami unabo indlela zikhona bazobukela labo bukela khona ngoba besifisa ukuthi baze bagcwale bazoza uNkulunkulu wami balethe uwe. Siyabonga Nkosi ngesikhathi manje ube nathi manje uze phakathi amen. Ngiphinde nibingelele futhi negama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Ngesikhathi samanje ngizothatha leli thuba kuniwelcome nonke ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu ezamasinyane. Ngithanda futhi ukubamkela ivakashi zethu zonke in a special way. Ngithe uNkulunkulu uyanithanda nonke nanibona nibaningi. uNkulunkulu uyanithanda sizothi ngelinye ilanga siniyenzele i-special item yokwamkela nina kuphela. Namhlanje sizothi zizweni nisekhaya nikhululeke konke ezizokuthola nani nikuthole. Nize futhi kuze kufike ngey-12 zaka April sizoba sila ngesikhathi esifanayo from 6 p.m. to 7:30 p.m. Ningakhohlwa i-transport ikhona sizonambisa emakhaya nifike kahle niphephile. Ngiphethe ama announcement ayifew ngapha ekumele ngiwadlulise
before umfundisi athathe indawo yakhe. Sine prayer session ekumele iqale every day ngo-5:30 iphela ngo-6 p.m. 6 p.m. makungenwa la i-prayer session kumele ifike laba abadinga imithandazo ukuthi bathandazelwe konke kuhambe kahle. Cela ukuthi bafike ngo-5:30 every day kuze kufike 6 p.m. sizosebenza lo msebenzi. Bese i-transport njengoba ngishilo iyatholakala every day masiphuma la laba ngena transport nilinde lapha ngaphandle until sithole i-transport. I-transport ikhona ningabe ne-stress ngalokho. Kube futhi ne prayer request box ikhona naye. Ikhona i-prayer request box mawuthanda ukuthi uNkulunkulu akusize ngendlela othanda ngayo kuze kube nempumelela kulo mthandazo esinawo uzofika ufake lapha eboxini i-prayer request yakho. Ngicela futhi ukuthi kunama Bible workers akhona la ebandleni. Niyacelwa nonke ukuthi emva kwenkonzo namhlanje nisale khona into umphathi afuna ukuyidlulisa. Ngithanda ukuthi lawo magama sonke sikhululeke simamele umfundisi makhuluma nathi. Umfundisi wethu lo nimbonile ku estombeni kulawo maphepha esidistributawo. Umfundisi wethu umfundisi Pastor Ngwenya nizombona masukuma unomfutho nihlale kahle nizomamela nifasene ama-seats wenu kahle nizobona isimanga bese nimamele kahle konke kube kuhle. Siyabonga uNkulunkulu abe nani kuze kube ekugcineni. Amen. I have one. Angiphakameke ngibingelela abangcwele benkosi uJesu. Amen. Kuzoba kuhle uma like umzalwane beka ukuthi there is a prayer box ukufaka whatever bothers you. Uyazi into ekuhluphayo ayihluphi wena kuphela, ihlupha uNkulunkulu. Ezinye izinto zezisikhathazi uNkulunkulu alinde ukuthi uzoza nayo uthwale ungalala ebusuku. Umngani wami uGift Mwemba iswana mina ngazi bangaka abangani bami if bengabathengisa manje abathengisi bengaba ubillionaire. Now this friend of mine uGift Mwemba siyaxoxa ke use officeini lami kuzoba ke nenkonzo enkulu abanye bazoyazi ke okuthiwa i-session. Now leyo nkonzo ke yenza wonke umuntu atatazele. Manje sixoxa ke ngalomhlola we-session bese ethi kimina lo mzalwane hambulale ngoba uNkulunkulu wakho akalali. It's a waste of time ukungalali kanti khona umuntu ongalele ngenxa yakho. So uzofika ungalali wena noNkulunkulu njani akalele. Ngamanye amazwi you are carrying your own burdens. You know uNkulunkulu will never make a mistake and lower his standard to your standard. Akazi kwehlisa istandard sakho uNkulunkulu sizwe kusize kuwe ngoba esakhe istandard if singafiki kwesikaThixo it's not standard. So uNkulunkulu ulinde wena ukuthi letha and mawungalethi ngeke uNkulunkulu athathe ngenkani kuwe. Sizwana. Now just to prepare ourselves for that special kunalo mama lo akumakho is it Luke 12 umama okuthiwa for how many years 12 years une fountain nje yeka 12 lize lithi iBhayibheli ayikho into ezwa ngayo ukuthi yasiza
matter how bitter. Uyabona ingcono imithi kadokotela. Bona lenziwa abantu. Very strong. Yaba. And twalo mama inayifuna was to get well. Ukuthi wenzani was not a problem. Kuthiwa yonke into ayizama, not one helped. But walokezwa nje kuthiwa khona indoda okuthiwa uJesu. Ahlulwa ilutho. But le ndoda ikude. Kodwa wezwa ngenilanga ukuthi hayi ngathi yasondela endaweni yangakithi. And the hope was gradually building up. Wezwa ngenilanga kuthiwa hayi is around the corner. Umama wayengeke akwazi ukuba ne fountain and still maintain its strength sakhe. She was weak. Nangizwa. In that weakness, wathi angivuka ekuseni ngizame nami ngiye la kuthiwa le ndoda izobe ikhona. Ngakazi ambone kodwa uzwile ngaye. Uyazi uJesu ubethe la kodwa izindaba zakhe zingaphambili kwethu. Uyazi sonke sinendaba ehamba ngaphambi kwethu. Abanye indaba egijima ngaphezulu kwethu ezimbi ngawe. Mhla ufika wena la indaba zakho sezafika khona abantu uyimpela uye. Awazi nokuthi bathi uye bazweni kodwa bazwile. Akumnandi lokho abathi abakuzwile. Mbone ngamehlo kodwa uthe mayifika uJesu. Wathi lo mama ngenxa yesimo sami I can't even tell anyone. Nangizwa wasexoxa naye. Waxoxa naye. Wathi wena olwakho udaba ngeke liziwe umuntu. Ngizove by the way. Axoxa uthe ake ngime phambi kwakho uzongibona. Every time it would draw my attention kaJesu, uJesu was looking at the other side. Every time ake ngime nami because ezongithinta nami. But every time it was like wabona mama ngeke eyami indaba yikho la. Wasethi into engizoyenza ngoba ngiyabona ngoba ngiyabona ukuthi abathintayo baphila. Akube yimina engizomthinta. Akube yimina. But ngizothi mangimthinta kuzokwazi mina ukuthi ngimthintile. Kodwa ngizothi mangimthinta ngiyakholwa khona into ezokwenzeka kimi. Nazi bakithi kuthiwa lo mama wazama. Uzobeka kanjani lento Nkosi yami? Kunabantu between yena noJesu. Akakwazi ukufinyelela kahle kuJesu ngoba khona abantu abangamdingi lo Jesu kodwa bavimbe nalo Jesu. By stumbling block to Jesus. Umama zame azafike. Besethi let me go behind him. Kuthiwa ke abazi kangcono kuNongwenya. Lo mama wathi Nkosi today I've reached the final point in my life. Ngicela nje two things. Sokwenele ukopha. Ngicela ukuthinta lo mphetho. Ngiphile ongithinta lo mphetho ngife. Uyazi bazali akekho umuntu osondela kuJesu ngokholo lonke kungenzeki lutho. Kuthiwa lo mama walula isandla ukuthi angabonwa abantu. Wawubamba. Uyabona mayibamba umphetho akabambanga uJesu ubamba umphetho. And ubambe ukuthi ngendlela engizobamba ngayo ngenkezwe noJesu. Listen, awucabanga lento ukuthi ngenkathi ebamba uthi omunye umuntu kaNkulunkulu in that touch was her entire concentration of faith. Ukholo lwakhe lonke njoba wayilula
no one has ever done this and came back the same. Never. Uyawuthe mayithinta uzozwa ukuthi bekuyimpophomo yangempela le. Ngoba uthe mayithinta that immediately she was dried up. Yes? Uyazi ukuthi ibinzima lento. Kusho ukuthi every second uyezwa ukuthi I'm bleeding. Kodwa unele wathinta wezwa wathi kwama hawungoma. Wasethi slowly let me find my way out ngingabonwa bese ngiyahamba. Uyazi ngenkathi emthinta uJesu noJesu wama. What is someone here has touched me. Wathi uPetro ke ngoba uPetro bekuphuma nje emlonyeni wakhe. Wathi Nkosi wonke umuntu nje la uyakuthinta. Usho kanjani ukuthi khona ukuthintayo? What is someone has touched me. Unegamanyana ke la lesGreek elithi peripato eli ningikholwa ukuthi njalo lento ngoba ngiyangizwa injalo. Lo peripato osho ukuthi ngenkathi uJesu ebuza ukuthi ubani ungithintile, he was not standing still, he was turning around. Guess what? To get the attention yalo mama ukuthi noma bengibheke ngale wena ungithinta ngapha ngineso ngapha ngikubonile. Niyangizwa bamaNkulunkulu ekugcineni mayithi uPetro bakuthinta nje. Uyazi bazalwane baningi bebemthinta nje ukuthi bazothi mase behamba bethi hayi ngibonile le ndoda ngize ngayithinta. Kodwa ukuthinta kwabo ngoba kwaku purposeless, akuzange achieve anything. Bazalwane singeze enkonzweni ubuyele unjalo ngoba uze ungenanhloso. uJesu wakwazi ukuhlukanisa between a purposeful touch and a purposeless touch. Lokhu kuthinta kunenhloso wakuzwa nokuthinta baningi bebemthinta kungenzekile utho kuJesu. Kodwa lo obenenhloso, that means if in your prayer, if it's just a purposeless prayer, akawuzwa nokuzwa uJesu. But if it's a purposeful prayer, immediately uyezwa uNkulunkulu athi mntanami uthini. The point is, you don't need to make your want known. Kungaba uwe noJesu uthi Nkosi ngila uyayazi inswelo yami. So ngifuna ukuthi la ukhona tonight ngeke ngithi was phambili, but la ukhona nenswelo yakho uJesu uyayibona nenhliziyo uyayifunda ukuthi wena tonight ucela. By the way, we are here mhla ka-30 to mhla ka-12. Ngicela ungafika umhla ka-12 usathwele umthwalo olokhu awuthwala waya. Uma ungathulekanga namhlanje ithi kusasa Nkosi angifuni ubuyela nawe emva. Uma kusasa ubuye Nkosi next day ngicela ungabuyeli nawo. Eventually you will wake up uthi khona into njalo engizwa ngayo ukuthi sengivukile. Awungavuka namhlanje ayizwa thatha. Yenze njani uJesu? Thathile uJesu. Ngifuna by the way singakhuleka thina la. Asize uJesu. Kodwa when if you don't link up, thandazo wami nokukholwa kwami ngeke kusindise. Kodwa fanele wenze njani nawe? Link up. Sizokwenza ke this special prayer. Cela lo mzala nofaka ibuko uze la. Ngizokwazi ukusasa ukuthi ubani. Senjelana uthandazeza uJesu. Uyezwa? Yeah. Last corner, siwavalile amehlo ethu, and we are linking up to Jesus. Uthi Nkosi, may this be the moment. Loving God and our Father, we thank you for the privilege of being here. There are many who wanted to be here who could not make it.
What a privilege to sit at your feet this evening. Dear Lord, standards singawungavazi, because you are a God that delivers. You are a God that saves. That's why we come to you with all our burdens. Siza namhlanje sithwele. Nkulunkulu omuhle. Sicela ngano ngasethula imithwalo yethu. Size kuwe, sizame into ezininzi. Sazizama. Kwehlule namhlanje size kuJesu. Dear Lord, meet us at their point of need. Each and everyone. There is nothing impossible with you. As we pray tonight, will you be a God that senses our touch? A God who hears our prayers. A God who lifts us up when we are down. When the devil has done everything he could with us. We come to you. You don't neglect us. Because we are yours. We are created by you. We acknowledge you as our creator. We ask you, dear Lord, that you may be with us throughout these services until the 12th of April. Bless the speaker. Talk to him in a special way. Let him prepare us for the kingdom. Sikuthandazile Thixo. Our greatest desire is to see you come in the clouds of glory. And we go to heaven where there will be no more pain, no more weeping, no more death, for the former things will have passed away. Between now and then, prepare us for that day. For we pray in Jesus' name, amen. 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 Siyabonga my brother. Siyabonga. Oh, namhlanje bazalwane sibuka isihloko esithi one life changed the world. Jesus the Messiah. Impilo enjani eyodwa eyenze njani eyaguqula umhlaba wonke, and that man Jesus the Messiah. Niyazi ukuza kuka Jesu akuzange kube ukufika ongazange kwabikezelwa before. By the way, there was a time la umuntu engamdinganga khona uJesu ngoba umuntu ube noJesu. Sezwana mayidala umuntu uNkulunkulu wahlala nomuntu. Sezwana uNkulunkulu akamdalanga umuntu wasesuka kumuntu, kodwa uNkulunkulu umdala umuntu wenze njani? Ngenxa yokuthi uNkulunkulu is a holy God. uNkulunkulu istandard sobungcwele. Sazi ukulunga, sazi ubungcwele ngenxa kaNkulunkulu onjani. Yes, once in a while ngibe nomcabango nje ebhedayo ngithi what if uNkulunkulu chose to be evil like the devil? Ngabe sonke silangazelela ukuba kubi, siphikisana ngokuthi uba nomubi ukudlula ububi. Ngoba uNkulunkulu wethu unjani? Mubi, fanele senze njani? Sifane naye. But lo uNkulunkulu ngomsaka uNkulunkulu wakhetha ukungcwele. Listen, mayebangcwele ube ngaba unholy. Sezwana kodwa wakhethani ukuba ngcwele. Yonke into ebizwa ngaye ibe njani? Ibe ngcwele. Awukwazi ukuba noNkulunkulu ongcwele wena uba iopposite obungcwele. So mayidala umuntu umdala ngomfanekiso wakhe. Ufana naye. uNkulunkulu uhlala naye umuntu. Bese thi ke uNkulunkulu ngicela ungadli la. Nasi into engithanda ngoNkulunkulu wakhe. Akadalanga irobot elizovula lingavulela imoto, elizovala. uNkulunkulu umdala umuntu wasethi ngicela ube nje, kodwa kukuwe ngicela ukhethe kuba nje. Ungakhetha ungabi nje. Uyazi thina esemandleni siyabaphoqa abantu ukuba babe izinto abangathandi. Uyazi athi umuntu ngenza ukuthi
Hayi ngoba I'm doing it against my will. Sezwana abantu ukuze ngiphile, ukuze ngithole lokho. Kodwa uNkulunkulu akafuni ukukhonza umuntu ephoqekile. Wamuphaka umuntu. Ngikhuluma ngoNkulunkulu. Yazi lapha ekhaya kwaNgwenya. Ingane zami zisanathi 6 avala amasango. Uma ungekho la ngicela ubone ukuthi uyapi. Kodwa ngisho ukuthi uma ngikhethe lengane ukungabuyi. Ubani uzokhathazeka futhi? Ngithi what if ikhethe ukuhamba? Ngiphile ukuthi enze njani? Ayihamba. Bisikhethe ukuhamba. Ubani uzolimala kakhulu? Imina. Ngizama ukuthi thina njengabazali siyayibeka lemithetho. Kodwa bese siyiphoqa. Ihlala ingane la. Enye iye nawe njalo enkonzweni. Mhla isikhulile ingasekho endlini yakho, yenza into eyifunayo ngoba ibila ekwenza kahle ukuphoqa ukuthi la emagcekeni nami kwenziwa nje. If you can't take it, get out. Awoni. Kodwa mothi get out, do that with love. With grace. Abanye bakusho ngomoya kaSathane. Hayi ngomoya kaNkulunkulu. So uthi kumuntu uthi kuNkulunkulu ungadli la. Ngoba mhla udla la uyofa nokufa. Uyamuzwa uNkulunkulu? Can I tell you something that excites me? Uyabona wakhetha umuntu ukudla. You know ngenkathi ekhetha uNkulunkulu ukudla umuntu. Uyazi uNkulunkulu bethi? Ngoba is everywhere. Ube khona. He could have stretched his hand. Athi ngitheni ashayisa wathi ngoba ukhethile ukudla. And uyazi wayibeka uNkulunkulu ngendlela yokuthi akube nzima. Azathi uNkulunkulu before athi ungadli uthi don't even touch it. Don't even touch it. Ngoba before you eat uzothinta. So ukuze ungadleki ungathinti. So umuntu wenza njani wasondela wathula uNkulunkulu. Hawu ngiyabonga ukuthi bekuyimina bengizothi hey wena dodi ngitheni kuwe. Kuyezwa wathula uJehova. Saluleka isandla wathinta umuntu wadla. He kept quiet. But can I tell you something? uNkulunkulu wamvumela ukuthi umuntu adle. Wakhetha ukulalela uSathane kunolalela uNkulunkulu. Leli qili masedlile umuntu bese lithi dlana nala. So that masudlela usumkhovu wami forever. Bazalwane, do you know ukuthi umuntu wadla lo muthi lo akuthiwa kangakudla wase udla nalo anelungelo. You know, by eating the forbidden tree he lost the privilege of what he was privileged. Aningizwa uyaba into obunelungelo layo obuphiwe iyalahleka masuwonile kuThixo. After eating this he could not eat that. Iqilike leli lalas ukuthi mayengadla lapha indadlela soba umkhovu wami koze ubhubha umhlabe umkhovu wami ngeke aphinda afuna uNkulunkulu. So uSathane masevala umnyango. Do you know what? uNkulunkulu uthumela an angel umkhol a sword eyayinamalanga both side elinde indlela eyapi emthini okuphila. But the next moment after it uSathane he does not lead you one step only. He will take you one step, another step. Uyazi dokutela kusasa ungaphutheli kusasa kezwala waphatha a sword ukuthi ungayi lapha. Ingelosi ilindeni ukuthi angawuthinti ngoba engawuthinta uSathane listen uzoba nongafi. Yabona nje bethe ngeke ufe nokufa ube nendlela yakho uSathane yokuachieve that goal. Ngamanye amazwi ukuthi waphumelela uSathane
ngawuhlangana nomuntu labakithi imbamba ayisekho intama ayisekho kodwa yahamba ngabe hey ngayithuna ngasinawo amathuna ngamathuna a walking place uhlangane nethuna ngabe yithe sithi kunoku ngayikhenzi kudle iTB kudle iziphume ngale kusala amathambo kodwa saphila. Wathi uNkulunkulu will not allow that. Noma sedlile umuntu, the door must always be open so that mhla umuntu efuna ubuyela kuThixo akwazi ubani onothando lunje. Where can you get it? uNkulunkulu siya amasango enjani evulekile. Uma umuntu esethi ngiyafuna ubuyela kuThixo akwazi ukwenza njani ukubuyela kuJehova. uSathane uthini? Ngifuna ube umkhovu wami forever. Kodwa uThixo wavala. Uyambona uNkulunkulu? Can I tell you? Uthe uNkulunkulu mhlawudla uzofa. Guess what? Do you know ukuthi masefika uNkulunkulu sebedlile uyihlazo ubafica babili nje. Uyazi mangenqunu kukhona unkosikazi wami angiboni nginqunu. Sezwana cabanga uAdam noEva babona ukuthi hey sesinje base bebamba amaqabunga nje bavala lapha bashiya konke kusobala. Mayifika uNkulunkulu uthi kwenze nidlile yini? Ngiyayazi indaba nidlile yini? Esikhundleni athi sidlile. Uthini uEva? uAdam hayi inkosi lo mfazi. Umfazi udlile yini? Athini umfazi? Ile nyoka. Yazi inyoka akayikwazanga izodlula. Yabona the moment we sin we begin to cover it up. We begin to find excuses. Kufanele ngibe nesizathu sokuthi ngenze nje ngenxa yalokho. Kuyabakala bazalwane. Can I tell you something please? Nangu uNkulunkulu ubuza ukuthi nidlile yini. Uyazi inyoka injani? Nansi nayo. Uyazi ukuthi bebekuphi? Instead of standing with the God who created them, they were standing with the devil who took them away. Now they found it better ukuma nobani. Listen, uNkulunkulu ufika sokwimbumba bese uNkulunkulu I will put enmity. Ngizobeka ubutha phakathi kwenzalo yenyoka nenze bazalwane wena la ngenxa ye-enmity ayifaka uThixo. If God did not do that, ngabe it's natural to follow the devil. God ubona le mbumba nangizobazala athini uJehova ngizofaka ubutha. Uyabona nje ubuzonda uSathane, it's not your own doing. uNkulunkulu uthe ngizofaka ubutha. Sambulo 13 verse 8. Iwundlu likaNkulunkulu elahlatshwa ngaphambili kokuthi udalwe umhlaba. Listen, do you know that lelo wundlu okuthiwa lahlatshwa ungakenze njani umhlaba? Ungakasekelwa. But uma selihlatshwa lihlatshwa 31 AD esiphambanweni. In other words, uNkulunkulu before adala umuntu wabona ukuthi lento engidalayo izongilima izongiphoqa. Kodwa his love did not stop him ukuthi angayenzi into sukuyenza. That's where la uJesu athatha khona isinqumo wathi Nkosi let's go ahead simdale uyothi mayewa I will come down and die for him. Amen. Ngizokwenza njani? Listen, uthi esikhundleni sokuthi lo muntu owonileyo kube uyena okhokha iqala lokho uNkulunkulu spared the man kwauyo uJesu othatha indawo kabani
wayibona yini xoxa ngiyayithanda indaba angingayitsheli abantu ke le ngibizwa omunye usisi engangihlala kubo ngiqala ukwenza umsebenzi kaNkuluNkulu ngihamba ngemoto eyayifa every kilometer fanele ngime ngingene ngaphansi every kilometer fanele ngime ngikhala wafika lo sisi usekuyiganela unemali zakhe kude le wabuka lo mhlola ngiyothi ngifike enkonzweni sengudaka iGreece wasethi umyeni wakhe nginemoto enjengale le Pitoli mhlambe mawungahlanganisa zombili khona engcono engaphuma hey ngabeka amasenti azahlangana ngiyana lapha engazi khona ngiyofuna le moto mangifika lapha ngiyayibona le moto ayihlukile kakhulu kunale bese umama wala ekhaya ahlanganise 3,000 I'm talking about almost 40 years ago 3,000 that was money that time wayithatha le mali lo mama kathi walinda nje ngaphuma ngayi toilet wasengena ekameleni washiya le mali eyakhe imoto ezakhe nangezweni mangifika 3 ngiyayibala ngakuhluleka ukuyibala ngabala 3,000 ngathatha le mali ngayisa kubaba wala ekhaya ngathi ngizothenga le moto ngithenga imoto ngemali kalo mama yes imali yala ekhaya ngizothenga imoto yala ekhaya listen ithina sonile but it's Jesus owoniweyo okhokha iqala lethu where have you seen anything like this when owoniweyo kodwa you cannot pay the price uyena olimele olahlekelwayo ngenxa yakho athi uNkulunkulu right from there athi lahlani lamahlamvu kuthathwe an innocent lamb isilwane esingonanga siqhelwe ngesixhosa kuthiwa kuyaxhelwa siqhelwe uNkulunkulu asife esikhundleni ngabe kufa bani uAdam noEva sihlinzwe athathe lesi sikhumbu uNkulunkulu athi cover your nakedness Lela undle was a shadow. It was pointing to the cross. But between that point and the cross, bekumele kube nemkhosi ekhombayo ukuthi siyaphi kuyazwakala abantu baNkulunkulu. No wonder. Let is kaNkulunkulu. Manje lento labazalwane yenza izinto zayo akenishayeke abantu bakaNkulunkulu listen uyazi lo mhlaba niyabona lamadoda la I'll just mention just 4 the last guy there uAlbert Stein powerful philosopher ungathi le saphila namhlanje ithi mayikhuluma izinto ezingaka uzothi challenge ingqondo kuyezwala the top guy that is Martin Luther King the guy that brought freedom to the black Americans. These are guys that came below Churchill law. Wenzani kambe? Mbuza kunina abazalwane. On top of him is Martin Luther oqala ibandla lamaLuthela. Below him uGandhi. These guys came, but there's no guy that came and changed the entire course of the life. These men, but they tried. But this one, we are born in indoda efika ngonyaka ezalwa ngayo kuqalwe phansi kuthiwa AD. Listen, even
even the time engakabi khona ishintshe kuthiwa BC kube khona uAD, before Christ and after Christ. Bazalwane ushintshe yonke into uJesu. Asambeni bazalwane. That's man. Hambani bantu baNkulunkulu. Luke 24, 25, 26. Oh, foolish ones, and slow of heart to believe in all that the prophets have spoken. Uyazi ushana, uthini uJesu? Listen, bekumele mayiqhamuka uJesu babuke lo muntu, but uye lo besizwa ngaye. Let's believe him. Can I tell you what up to now? The Jews are still waiting for the Messiah. Nike ngafunda ndawo ukuthiwa umpriest omkhulu wamaJuda uthe sefe empedeni. What all my years ngiyiphikile le ndoda. But le ndoda esiphikayo, he was the Messiah. They, you know, bathatha lobo bufakazi bafihla, but we will never accept this. Says what? The very people impilo yabo yonke ebikhombisa ini ukuza kwabantu kwaMessiah, but when he came they could not match what they knew with what was in front of them. Okay, asambeni bantu baNkulunkulu. Beginning at Moses and all the prophets expounded to them in all the scriptures. Uyambona nje uyaphi emibhalweni ekhuluma ngobani ngaye, so that mabefunda la bathi na uye lo. Ake ngisho lokho, uyazi ubeka ubhlungu uba uJesu ubeka afike emkhosini ongaye. Umkhosi ngobani? UngoJesu. Ubikezela ngobani? Ngokubuye ngokuzalwa kwaJesu. Afike esikhundleni sokuthi kume kuthiwa here is the man. Lo mkhosi is about this man. Ukuzizwakala lento. Kwi-birthday yakho, no one wears like you. Uqoka ubeka i-color of the day. Mawushada i-color azasho umuntu nansi i-color of the day. Akunjani? Akekho umuntu oba mhle bakithi njengelanga lakhe lokushada kwakhe. Mawungemuhle ushada ngeke uphinde. Awulalele usemshadweni wakho, kodwa akekho umuntu othi nanga umuntu oshadayo. uJesu usemcimbini wakho ongaye, but he is nobody. Ucelebrate umcimbi kaMessiah ulapha phakathi kwethu. He does not become the focus, the center. But he was there. Asambeni bazalwane sesheni manje. Amen. Same thing. Zonke izinto ezikhuluma ngobani? Ezikhuluma ngaye zibhaliwe. Asambeni bazalwane. Or abalusi kuthiwa they were taking care of the sheep in the middle of the night. Babona inkanyezi. Do you know what all that was prophesied in the Bible? Says what? Therefore, the Lord himself will give you what? A sign. Nanihlebela yini. Uyazi bakhona oJesu namhlanje. Kodwa elingasho lutho iBhayibheli ngabo. Can you believe it? Ukuthi they are more popular than my Jesus. Amen. Awubonisa ukudabuka. Bantu baNkulunkulu sino Jesu ongathi mawubeka uJesu ngapha ubeka bona ngapha kubonakale iskeli sehla basinda kunoJesu. Ngomsa kaNkulunkulu zikhona iprofito ukuthi ngaphambi kokubuya kwami kuyoba khona oKristu bamanga. Aba uprofita manga. Kuyezwakala hey namhlanje when we choose a religion asikhethi ngokuthi kuyiqiniso yini ngifuna into engisebenzelayo. Noma kungeyona, if it works for me, I go for it. But baNkulunkulu musukholwa ubuki namhlanje. Musukholwa ukuthi yangisebenzela lento namhlanje. Uyabona fanele uthathe into. Ozothi moyithatha. Uthi noma ungena ethuneni lakho. Lo muntu omlandelayo wangena wenze njani?
uyazi ukulandela umuntu owangena kwathuleka du la kusathulekile namanje cwaka bese uthi okwenzeke kuye ngeke kwenzeke kuwe akakavuki namanje ke ngixoxele indaba bese siyavala ngomsa nje uNkulunkulu ngeke ngaya kwaIsrael sezwana shoni no amen phela phakathi kwaIsrael sase sokhonjiswa ithuna likaJesu sakhonjiswa la uJesu abethelwa khona kwathiwa walala esefile samiswa la isiphambano mawubuka ayikho nencane uzwa ngalabo bantu bathi hayi kula this is the spot kwasothiwa zimbili lezi ndawo okukholakala kuzo ukuthi uJesu wabethelwa kuyona. Then they took us to the second. Le kuthiwa is the what the skull. Saya lapho. And mau kunodonga nje mawubuka ngempela ungathi ikhanda lelo muntu. Uyasathi masifika la really it's a kan kuthiwa khona umuntu wase England owathenga that spot. Waseyakha kahle. Watshala imbali kwakuhle walakha lethuna wakha netshe rolwayo sithe masifika the man met us at the gate. What listen, it could have been there, it could have been here, but the most important thing, he's not here. Hey, nizofuna umuntu ongekho la. That is the most important man. He is not here. Unjani? He is risen. Uvukile. So ozolandela uJesu. I love John 6 verse 39 and 40. Uthi lokhu intando kaBaba. Ukuthi ongithumileyo okholwa yimi akholwe nokuthumileyo. Uzoba nokuphila okuphakathi athi ngiyakumvusa ekupheleni. It's a guarantee uthi just mawukholwa uye nangizobazala uthi noma ufa uthi egcineni alikho ikhono liyophelela engcwabeni uthi uJesu ngokwenza njani I will wake you up mawuno Jesu nokuphila okuphakathi. I want to pray now. Is there anyone mawuke wake wenza lokhu before renew your contract? Yazi nekwelete yonke indawo la kuhlala kuthiwa renew icontract yakho. Kanjani? Renew isi expire. Bakithi we need to renew our contract with Jesus Christ. Now when again sivuselele ini ubulunga bethu bokuthi Nkosi bekhona uNkulunkulu I still choose you. Can I see a hand? Ethi Jesu bekhona bonke Jesu. There's none like you. Ngicela siphakame isandla. No Satan sibo. Sisiphakamisile baba wethu zonke lezi zandla emanate from bubbling heart with joy. Ezithi Nkosi akakaze abe khona ofana nawe. Sicela Nkosi ukuhlala kuwe. Noma ngabe sifica ukufa kusifice kuwe ngoba Nkosi that's where life eternally is. Busisa lezi zandla Nkosi. Kuze kuthi mhla ubuya. Mawuyobuya Nkosi sesiphumule emangcwabeni. Siphakama izandla namhlanje kodwa ngalelo langa kophakama imizimba emisha. Ikuhlangabeze. Sigodukiseke baba with hearts that are bubbling with joy. Bese sibuka kusasa to hear more about Jesus. Sicela konke lokho. Christ Nkosi nomsindisi ophila wethu. Amen. Bekungconta uzanga namhlanje ngoba kusasa kuzobe kumnandi kakhulu. Amen. Don't miss tomorrow. Nakusasa it will all be about the same man, the Messiah who was, who is coming again. Amen. Sizwile into enhle tu
sizwile into enhle uJesu msindisi ye uyasisindisa uJesu msindisi yazisizwe zonke ngaphesheya kolwandle inkosi yasithuma ngoJesu msindisi dumisani uJesu msindisi zixoxe izoni ngoJesu msindisi hlabele ziqikini sabela nawe londe ngaleyo ndaba enhle kaJesu msindisi hlabaka kulumkosi ngoJesu msindisi ngokufa nangempilo ngoJesu msindisi ushona semnyameni awonde lisihawu olingo bayethuna ngoJesu msindisi emoyeni zwi ngoJesu msindisi tabani nonke zizwe ngoJesu msindisi memeza usindiso ezintabeni zonke ingoma yokunqoba kaJesu msindisi. While we are standing, asivala amehlo, umusa wenkosi yethu Jesu, ubudlelwane bukaMoya Ngcwele nothando lukaBaba wethu uNkulunkulu akusembathe phila kwethu konke. Baba wethu sihlale silindile ukuthi anytime ubonakala sobonakala nathi. Busisa wonke umntwana wakho, sipha ubumnandi leli hlabathi elingeke lasipha khona konke ngenxa kaKristu Jesu Inkosi. Amen.